Hey, morning, sanibonani. Good morning, everyone. Niyaphila? Hayi siyayincanga ngapha bafethu. Mfoka Mkhonzo nibingelelayo. Asithembe niyaphila konke kuhamba ngendlela. Asengihlale about 15 minutes nje ngihleli la. Ngifunda ama-comments kulama video engiwa-uploadile. Ake ngithi nje the last 3 videos engiwa-uploadile. Okungama-video akhuluma ngendaba kaCommander Floyd Shivambu. Hhayi, akho nto engiyiphawulayo bafethu, kumele ngisho le nto. Ngiphawula izinto eziwu-3. Eyokuqala, ngiphawula ukuthi abantu abaningi ku-MK Party kulo 6 months uCommander Floyd eku-MK Party, they have built naye relationship bond. Banale bond manje abantu noCommander Floyd abalandeli be-MK Party. Khona le bond eseyakhekile between uCommander uFloyd nabantu be-MK Party. Not just abe-MK Party futhi mangibheka la. Even abangayisupport i-MK Party ngiyalalela la kuma-comments, ngiyabezwa abanye ukuthi they are not MK members but they were following izinto ezenziwa uCommander uFloyd Shivambu. Bayambuka, they are following him ukuthi wenzani and all that. Babodwa abafila like nervous ukuthi hey, this guy le MK Party yakhona le uyayakha ngempela, uyasebenza, lama structures uyawa-build and all that. Ngiyezwa iy'nkulumo zabantu njengoba ngihlale ngisho nje ukuthi ama-comments ngiwa-enjoy-a kakhulu because angisiza ukuthi ngi-understand-e nami ukuthi what's the atmosphere out there, abantu bacabangani nge-political situation ekhona eSouth Africa njengamanje. Kungenza ngi-understand-e if abantu be-comment-a. Ngiwa-enjoy-a kakhulu bafethu, niqhubeke kanjalo. Ngiphawule nje lento yokuqala le ukuthi abantu be-MK Party abaningi babhondile noCommander uFloyd. Khona abaze bathi hhayi uma engagcina eyishiya, hhayi sihamba naye. Khona abathi hheyi, yabo le decision le yenziwe i-MK Party isiphathe kabi. Abanye baze bathi ngiyagula nje kumanje, ngiyagula ngiphatheke kabi ngempela. That shows ukuthi abantu bese bakhe ibond engakanani no-SG we-MK Party. Ngizophawula ngaloko kodwa ake ngidlulele kokwesibili engikunothisayo la. Nginothisa nokuthi abantu selokhu bayakuphindaphinda ukukhuluma ngoCommander uDuduzile Zuma Sambule no-Mary Phathi. Ngimadolo nzima ukuthi ngithi uCommander uMary Phathi based on esatshelwa kona ku-MK Party ukuthi she's no longer a member of MK Party. Up to this day bengakatholi i-communique ecacisayo ukuthi ingabe usubuyile ngempela noma kanjani. Ngagcina ngithole leya ukuthi uCommander uMary wakhishwa. So kunzima njengamanje ukuthi ngingambiza ngoCommander uMary. Angazi kodwa bafethu ningangisiza mhlawumbe uma kuwukuthi kukhona okwenzayo because lokho esikuzwayo ukuthi
Umsholozi uphinde wamnika umsebenzi ukuthi akasebenze nani nani. Into esiyizwayo nje ikhulunywa nawuye umama uMary Phathi uyayisho, kodwa besingakaboni i-formal communication evela ku-M_K Phathi eza kithi isitshela lokho. So kunzinyana, but nje na-ke ngifuna ukuphawula ukuthi into engiyiphawulayo la ukuthi abantu basola uCommander Duduzile noMary Phathi ukuthi yibona ababe nesandla esikhulu ekutheni uCommander Floyd akhishwe kwisikhundla sokuba u-SG. Baningi engibabonayo la bacabanga ngaleyo ndlela. Okwesithathu engikuphawulayo, ngiphawula ukuthi abantu abaningi bakhala ngokuthi iMpumalanga Province, i-situation yaseMpumalanga Province, abantu bathi ngathi ayinakiwe nhlobo by i-leadership ye-M_K Phathi. Bathi kubonakala engathi i-M_K Phathi ayinakile ngempela indaba yeMpumalanga. Ayimisele ukuthatha i-decision i-M_K Phathi ngendaba yeMpumalanga, ukuthi iMpumalanga kahle kahle ilidwa ngubani, kwenzakalani. They feel confused. Empeleni ngiphawule 4. Okokugcina engikuphawulayo ukuthi abantu bathi kubonakala sengathi i-disciplinary action kwi-M_K Phathi ichemile. Mangithi ichemile ngisho ukuthi biased, iyakhetha. Bathi abanye kungani kungathathwanga iy'nqumo ey'fana nalezi kubantu abafana nabo oCommander Duduzile nabanye, kodwa nje ikakhulukazi banake kakhulu indaba kaCommander uDuduzile Zuma Sambule. So cishe lezi zinto ngifuna nje ukukhuluma ngakunye. Kuloko kuqala kokuthi abantu sebabhondile noCommander uFloyd, kukhona into esitshela kona lokhu. Okokuqala isitshela ukuthini? Isitshela ukuthi uFloyd Shivambu ipolitiki yakhe is interesting kubantu base-South Africa, especially young people. Abantu abasha bayamthanda uFloyd bafowethu. Abantu abasha bayakholelwa futhi kuFloyd. Yabona nje mangingakhuluma ngendawo engikuyo la eMkhondo, ngikunothise kakhulu lokho mina kule event ngakubiza ngokuthi ama-event amabili, because kube ne-memorial service kaCommander uTreasure la, kwase kuba ne-funeral service kaCommander uTreasure. Into engiyinothisile lapha abantu bebakujabulele kakhulu ukuba khona kukaCommander uFloyd Shivambu, support abamnika yona and all that. Even kuma-groups esinawo engikuwo nami la they are fully behind uCommander uFloyd Shivambu. And ngiyanothisa ukuthi it's not just here, ey'ndaweni ey'ningi buka ku-social media, njengoba ngisho nakuma-comments kuma-video la ngikhuluma khona, because sometimes ngikwenza ngamabomu ukuthi ngibe ngilokhu ngiqhubeka. Uma ngabe uyanothisa, since uCommander Floyd enikwa ajoyina nje i-M_K Phathi, ngenza amavidiyo amaningi ngaye. Nami ngokwami benginenhloso yokuthi ngifuna uku-check-a ukuthi ithini i-response ngabantu base-South Africa, not just abe-M_K Phathi, just South Africans, especially young people. Ngithole ukuthi i-response yinkulu kakhulu futhi enkulu yayi-positive. Abangayisupport i-M_K Phathi, they were commenting kodwa ngoFloyd in a negative way, of which mina mangikubheka lokhu bebakusho okunegative bekungitshela ukuthi they are worried ngokuthi uyalida manje kwi-M_K Phathi. So it shows ukuthi
uCommander Floyd mina ngokwami ibase yakhe kwipolitiki i-strength sebase yakhe sisila. Mina ngithi kuhamba kahle kakhulu. Even lapho ekhona naye makuwukuthi uyazinika isikhathi to read indlela abantu kulo 6 months nje especially ajoyine i-MK Party, yena as an individual bambheka kanjani. Because uma ungabheka kahle lento yokuthi amuve from EFF aye ku-MK Party, ngazuthi kumnike ithuba lokuthi akhona ukuzibona ukuthi yena as an individual usehamba indlela engakanani kwipolitiki nabantu bathini ngalokho. Uyayibona? Kuze kube manje. So ukuba ku-MK Party lo 6 months kuze kube manje njengoba seyimemba namanje i-MK Party. Kanti kumvule amehlo nakakhulu ukuthi abantu yini abayilindele kuye nabayibhilivayo ngaye. Uyayibona? So lokhu nje engikusho la uma ngibheka ama-comments ngibona ibhondi iyinkulu kakhulu abantu abanayo no-Commander Floyd, especially young people. Okusho kona ukuthi uma ungayibuka kahle lento isiyakutshela ukuthi lento kwakungasiyo ukuthi ibonwa ngumsholozi kuphela mangabe embiza ukuthi akuthathe nasi isikhundla sokuba u-SG. It tells you nange-intelligence ne-wisdom kaMsholozi. Umsholozi ukuthi umsholozi can read indlela abantu abacabanga ngayo bese wenza i-decision. Umsholozi akamananga nje wa-decide for uCommander uFloyd. Uyabona ukuthi kukhona izinto ayilandela wayibuka, uya-analyze kuqala i-society ukuthi kwenzakalani bese wenza ama-decision. So ngingasho nje ngithi uCommander Floyd for mina is on the right track kwipolitiki yase-South Africa futhi angingabazi ukuthi usazolida uCommander Floyd. Ake ngingasho ukuthi kanjani noma uzolida kuphi kodwa usazolida kule country. Ngisakhulumeli nje just MK, ngithi kule country. Yiloko nje engingakusho. Ake ngidlule ngamabomu lapho kule ndaba ye-response engiyibonayo abantu abanayo ku-Commander Floyd. Ngidlulele kuleyo ukuthi kunabantu manje abase babiza uCommander uDuduzile, bambiza ngo-anti we-MK. Bathi uhambisana noma usebenzisana noMary Phathi, kuthiwa abo-anti laba be-MK. Izinto engiy'funda la kuma-comments bathi kwenzakalani ngalabo anti be-MK aba-destroy i-MK kangaka. The question is mina ngithi how are they destroying the MK? Because selokhu ngiyazama ukubuka ukuthi bayi-destroy-a kanjani i-MK Party, because i-MK Party mina angiyiboni i-destroyed noma i-destroy-eka. Ngizokuchaza lokho ukuthi ngikubuka kanjani. Into engiyibukayo uCommander uDuduzile yebo kunezinto azenzayo ezimenza naye abe lapha eqhulwini anakeke kakhulu kwi-MK Party. Angeke ngibe ngilokhu ngiyikhuluma izinto esezike zenzeka nje ey'thinta igama lakhe kuze kube manje. Even before kufonishwe i-MK Party, siyakhumbula ukuthi ubesahamba nenkantolo kukhulunywa indaba yama-July unrest 2021. Kuyakutshela ukuthi naye kukhona into eyakhekayo ngaye kwi-political career yakhe eSouth Africa. Unakekile kakhulu and manje uma ungathatha ukubheka mina ngokwami mangihlaziya njena as an individual, kukhona into eyenzakalayo kwipolitiki yakhe ebhildekayo kwipolitiki yakhe independently, noma ngathi independent from his father, independent from her father uMsholozi. Because kukhona lento yokuthi abantu bathi ngoba naku umzali wakho mhlawumbe uyi-politician, sebazozama-ke manje ukuthi yonke into bathi wena uyithola as ngathini,
yonke into uyenzelelwa noma wenzelwa ama-favor and everything. Mina angicabangi ukuthi le nto eshiwoyo ukuthi uDuduzile Zuma umsholozi umenzela ama-favor into ekhona. Ngikholelwa ukuthi uDuduzile naye unendlela yakhe adlala ngayo, une-role yakhe adlala ngayo ipolitiki yakhe eSouth Africa nakwi-M_K Party. Lapha kwi-M_K Party mina ngendlela engimubheka ngayo, she's not just a yes dad. Naye uya-challenge-a izinto ey'thile mhlawumbe ezi-decide-wa noma ezishiwo ubaba wakhe. Mhlampe kube nalawo ma-clashes. Njenganoma ubani nje onomzali wakhe ekhaya, niya-clash-a kwesinye isikhathi anivumelani kuyo yonke into. Ngicabanga ukuthi i-relationship anayo mina noMsholozi i-relationship nje e-normal. Naye uba vocal uDudu ngezinto ay'cabangayo njengoba nje mhlampe aye waphawula izinto ey'thile even ku-social media ngo-Commander uFloyd. Okay, sekungumlando ukuthi uMsholozi wamcela ukuthi no, ake ulungise lokhu okukhulumile. Nangempela wakulungisa, sadlula lapho. Kodwa kukhona abakholelwa ukuthi akadlulanga. Baze bathini? Le decision nje le yokuthi u-S_G uFloyd aphume akhishwe kulesikhundla ePhalamende. Bathi uDuduzile was instrumental kuleyo decision leyo. Uyena beyiphusha behind closed doors ukuthi yenzeke. Ngandlela thile futhi bathi bakholelwa ukuthi uDuduzile uyasebenzisana noMary Phathy kuyo yonke lento, even nalokho okwenzeka eMpumalanga nje njengamanje, ukuthi mhlampe kungabi nozinzo noma instability. Bathi kungenxa yakhe noMary Phathy. Angifuni ukuphawula kakhulu, ngisho izinto ey'shiwo abantu la. Into engifuna ukuyisho mina yile kulokho ukuthi if kuwukuthi abantu bakholelwa ukuthi uDuduzile Zuma uyena obenesandla esebenzisana noMary Phathy ekutheni agcine ekhishiwe uFloyd esikhundleni. Lokho mina kungenza ngiyibuke kanje ukuthi kusho ukuthi lama-officials noma i-leadership ye-M_K Party niyithatha kancane ngaleyo ndlela ukuthi ibisingathatha iy'nqumo. Onke la madoda lapha angama-officials nabesifazane abangama-officials e-M_K Party, nithi nina abacabangi bona? Because uma ungalalela kahle iletha efundwe noma i-statement esifundwe u-Chairperson uMgilitshe lapho uNhleko, uthi they had a lengthy discussion about indaba kaCommander Floyd, especially le yokuya eMalawi ahlangane noBushiri before they reached a decision yokuthi bamredeploy ePhalamende. Ngisho ukuthi yonke lento leyo, ukudiscusswa kwayo yonke lento leyo beku-influence-wa uDuduzile noMary Phathy. Angikholelwa mina kanjalo. I don't believe that. Ngempela. Yes, mhlampe nabo kuma-meetings ababa nawo ne-leadership oDuduzile la. Mhlampe ama-meeting ababa nawo, yes, baba vocal nabo baveze imibono yabo mhlampe ngandlela thile. But I don't think ukuthi bonke labantu, onke lamakhanda asuke ahlangene, including yena ubaba uMsholozi futhi, angenziswa umuntu oyedwa nje uDuduzile isinqumo ukuthi kufanele sihambe kanje. I don't believe so. And le nto yokuthi at the end of the day abantu bakholelwa ukuthi uMsholozi noma bengahlangana laba ama-officials nguye ogcina ethatha isinqumo. Angikholelwa ukuthi kanjalo. Uma ulalela ama-officials e-M_K Party, uma ekhuluma yasho ukuthi uMsholozi uyasinika i-opportunity ngamunye nangamunye ukuthi siveze, futhi uyawa-respect-a ama-ideas wethu nama-opinions wethu. Ba-happy. Okusho ukuthi lama-decisions athathwa yi-M_K Party ngeke sithi ama-decisions kaMsholozi yedwa. Yes, he's a president, but nge-wisdom yakhe uyalalela bese uthatha i-decision. Ngeke-ke bese sithi
umsholozi utholakala mhlampe eseyedwa egumbini elithile beboyi-2 noDuduzile sebathathe iy'nqumo nge-MK Party. I don't believe that. Loko nje mina ngikukhaba ngazo zombili, ngithi into engekho. Okwami-Harry Phadi-ke angifuni ukuphawula ngawo ngoba yes, siye sabona iy'thombe lapho enomsholozi khona beshuthile behleka lapha and all that. Umsholozi ungumuntu ongenamagqubu mina ngendlela engi-understand-a ngayo, futhi ungumuntu o-welcome-a wonke umuntu. Ukuthi mhlampe uMary Phadi waxoshwa ngokwe-statement se-MK Party, kumsholozi akusho ukuthi sengeke ahlale naye axoxe naye. And-ke okakhulu nakakhulu phela ukuthi umama Mary Phadi uke waba yi-convener eMpumalanga, and okunye uyena osaphethe even into zamabhenki e-MK Party eMpumalanga. Vele kufanele sikulindele ukuthi umsholozi ngandlela thile usengahlangana noKhomanda uMary Phadi ngoba kusene-unfinished business ekhona between the two eMpumalanga in terms of izinto ze-MK ezisangapha kumama uMary. So kufanele ukuthi loko siku-understand-e ngoba kukhona abanye bathi kungani umsholozi ehle ebonakala noMary, usazobonakala until kuze clear-isheka le nto eyenzakalayo eMpumalanga ngomama uMary Phadi. Mina ebengingakusho nje ukuthi abantu mhlampe ake bazicabangele bona, bangazilimazi imizwa yabo ngokunaka kakhulu iy'ndaba zaMary Phadi and all that. Ake banake kakhulu iy'ndaba ezenzeka kwi-leadership ye-MK Party, because naye umama Mary Phadi unendlela yakhe yokudlala ipolitiki yakhe ngendlela ayidlala ngayo, yayibona. Engeke mina ngiphawule kakhulu ngayo, but nje ngiyibuka ukuthi naye unendlela ayidlala ngayo ipolitiki yakhe, njengoba sazi ukuthi wa-decide ukuya e-court, wayese-MK e-court, yafika i-court yamvuna yathi nguye ozoqhubeka ayi-leader eMpumalanga. So akufuneki ukuthi zonke lezi zinto sibe-emotional, siy'thole naye sesimthuka. Funa sikhumbule ukuthi naye ungumama womuzi, mdala futhi kumele simhloniphe, even noma kunezinto esingay'thandi ngaye umama Mary Phadi nesingavumelani ngazo, kodwa akusho lokho ukuthi sekufanele simbize nje noma kanjani ngala magama esimbiza ngawo. At the end of the day ungumuntu omnyama okumele simhloniphe. Sizama nokulungisa phela indlela yokuphila kubantu abamnyama nokuthi sibuyelwe isithunzi sonke. Akumele ukuthi abantu abadala, umuntu omdala lo kumele simhloniphe, singenzi noma kanjani. Yebo, naye kuyenzeka akhulume mhlampe izinto ezibonisa ukungabi na-respect mhlampe ngabanye kwi-leadership noma ku-MK Party. Naye uma ngabe ulalelela mhlampe uzongizwa uma ngithi ufuna sizame nje uku-respect-ana. Le nto lena akufanele ukuthi yenze ukuthi bese sibonakala njengabantu abangasabhekani njengabantu. Yebo, yena sazi ukuthi wakhishwa ku-MK Party, akaseyona i-convener ngokwe-statement se-MK Party, uyiyona ngokwe-court. So kunaloko vele usazoqhubeka ekhona ey'ndabeni ze-MK Party ngoba kusengaka-clear-isheki ngokuphelele indaba yakhe eMpumalanga. So yiloko nje ukufuna ukuthi ba-understand-e ukuthi umsholozi ubhekene nani njengamanje. Okunye kule ndaba kaMama Mary Phadi, uMama Mary Phadi unama-supporter abantu abamlandelayo naye eMpumalanga. So uma ngabe nina nithi umsholozi akathathe i-decision nje sinoma kanjani, umsholozi is a politician. Uma uyi-politician kufuna wazi ukuthi ama-numbers abaluleke kangakanani. La bantu laba abahamba noMary Phadi bonke bakhuluma nge-MK, bonke bathi bazovotela i-MK and all that. Umbuzo ukuthi uma ngabe ethatha i-decision ngale ndlela enifuna ayithathe ngayo umsholozi esheshayo nebonisa ukuthi ya ngiyindoda mina, kuzokwenzakalani ngabo bonke labantu abathi siyamuzwa thina uMama Mary Phadi. Uma uyi-politician kufuna uhlale ucabange kahle, ujule ukuthi le nto uma ngiyenza kufuna ngimuve from this step to this step, ngoba at the end of the day mina ngijahe lapha, nayi i-end goal yami lapha la ngifuna ukufika khona. Umsholozi ngicabanga ukuthi mina ukuleyo process, not just yena yedwa,
i-leadership yonke ye-MK Party nationally, provincial, njalo njalo. So ngicabanga ukuthi kufanele sikuhloniphe lokho, ukuthi simnike nje isikhathi sakhe, sinike ne-leadership isikhathi sakhe. Mina I'm sure ukuthi hhayi ukuthi iMpumalanga, they are abandoning iMpumalanga, sebakhohliwe ngeMpumalanga njengoba iningi lisho. No, kune-process esalandelwa. Kufanele ukuthi thina nje sibekezele, sibe patient. Asibe nje patient, khona abaze bathi kuyoze kube nini, mangithi mina ku-MK kuyavolontiwa, akuna position permanent nani nani. Bathi kuyovolontiwa kuyoze kube nini, inangaki kanti i-MK Party? Inangaki? Because it's only 1 year old. Yini lesijahwe kangaka? Sekungathi sekuphela u-10 years kungathathwa ama-decisions afanele ku-MK Party. Uyayibona? So yiko nje lokho engicabanga ukuthi abantu kufuna baku-understand, banike i-leadership isikhathi sokuthi idile nama-matters. Bazodila neMpumalanga, I'm sure ngalokho. Umama uBusisiwe Mkhwebane, ngokwe-statement esasithola kuMsholozi, ngokwe-statement esasithola ku-MK Party, uyena njengamanje official oyi-convener ye-MK Party eMpumalanga. Kodwa ngokwenkantolo umama Mary Pardee uyena convener. Sekukuwe ukuthi wena uyibuka kanjani indaba le yabo bobabili. Bathi kanjalo nje. Ngokwe-MK Party umama uMkhwebane i-convener. Ngokwe-court noma ngokwe-legal decision umama uMary Pardee sekuwe, but akufanele ukuthi kuhlale kunje. Yingakho ukuthi lento ifuna i-leadership iyicabangisise kahle mayizodicide ngayo. Thina nje ukuthi sibekezele kuphela. Ayikho into edlula lokho futhi. Thina kufanele ngabe sibuza nje ngokuthi yini okufanele siyenze ukuthola abantu abaningi egrawundini esikulo, kuma-VD, kuma-sub-region wethu, esingakhona ukuthi basondele ku-MK. Yebo, abantu badidekile, nathi sizame ukuchaza ngale ndlela nje engichaza ngayo la ukuthi ku-MK isakhiwa kuseney'nkinga nje ey'thile ey'salungiswa ukuze izinto zihambe ngendlela. Kuzolunga futhi kungekudala. Ya cishe yiloko, benginothise nje lezi zinto lezo kakhulu, kodwa nje kakhulu yilokuthi indaba kaDudu noMary bathi uyena ibona babe nesandla ekuhambeni kakhoma. Angiyakuphikisa lokho, angikuvumi nje ngempela. I-leadership ye-MK Party ithathile i-decision yafika kuleso siphetho leso. Angicabangi ukuthi ku-influence boDudu. Yebo, banama-voice abo nawo nama-idea, but I don't think ngoba lokho kuyobe kusho ukuthi asina-confidence ku-leadership ye-MK Party masithi iy'nqumo bathathelwa ngabanye abantu. Akufanele kube kanjalo. Kube ile yaseMpumalanga, ngithi iMpumalanga kuzodilwa nayo bafethu, i-MK izodila nayo. Makukhona engikushiyayo kulezi zinto engiyiphawulile la, nawe ngicela uphawule manje. Ama-comments enu ngiyawathanda, ngiyawafunda futhi. Asiyixoxeni le ndaba, iyoze ilunge. Into nje engingafisa ukuyisho sengiphetha, asi-avoideni ukuba emotional. Asi-avoideni ukuba emotional. Masingathukutheli. Lama-comments la athi mina ngi-angry, mina ngi-sad. No, ungavumela, kupolitiki akudingeki ama-emotions. Umdlalo wepolitiki lo. Uma ngithi umdlalo, uma ngabe nidlala, yabona nje u-boxing is a sport. Lapha kuyaxhemfwana ngey'bhakela lapha, kuphuma igazi, kodwa igama libe lothi umdlalo. At the end of the day kufuna kube khona owinayo lapho, omunye ahlulwe. Yayibona? Umdlalo. But uma ngabe sewuphelile lo mdlalo kwenziwani? Boyithu laba badebelwa bayashayikha izandla, bayahagana, bayabongelana. Kanjalo nasemidlalweni webhola kuba into ekanjalo. Nala umdlalo wepolitiki le, kufanele ufake ama-emotions. Uma ngabe uzofaka ama-emotions ngeke uze uyi-enjoy ipolitiki. Put your emotions aside and be sober and focus. Lengisa nje umsholozi uhleze eyihlekela, hleze happy man.
Angeke umbone emotional umsholozi. Uyazi uyifundile lento kule minyaka ukuthi ama-emotions awasebenzi la, ngeke angisebenzele kupolitiki. Angiwashiye ekhaya uma ngabe ngiyodila nepolitiki. Nathi asifundeni kuye ukuthi kufanele kube kanje. Yingakho uma ngabe ungekho emotional, uzoba happy ngawo wonke umuntu, even noma abantu different nabo ngembono, kodwa sokubona uhleli nabo, nidla nabo, niphuza ndawonye, ni-enjoy impilo ndawonye, kodwa nibe niphikisana. Usuke usu-matured-ke lapho kupolitiki uma ngabe ukanjalo. Ukhona ukuphila nabantu eniphikisanayo nabo kodwa eningavumelani nabo, uyabona? Bamangala bethi, hawu lo muntu lona uyile qembu leli kodwa simbona njalo ehleli nalaba iqembu elihlukile, bayaxoxa nje kumnandi. Kodwa uma ngabe bevela ku-T_V, lo ukhuluma lokhu ngalo, kodwa after sibabone sebabonke emaklabhini, ba-matured. Ipolitiki idinga lokho. Ile nto ehlezi ishiwo uShibambu kulama-interviews abewenza ukuthi put your emotions aside and focus. Yilokho okudingekayo. Nathi-ke njengabalandeli asenzeni kanjalo. Masingabi emotional masikhuluma ngoMary Phathi, sibe emotional masikhuluma ngoMkhwebane, emotional ngama-decision athathwa i-M_K. Asingabi emotional. Asikhulumeni nje kahle, sibe sober, siyenze kahle lento. Ipolitiki-ke leyo ihamba ngaleyo ndlela. Yiloko mfowamkhonza lo bafethu, ngithi ake ngiphawule nje ngaloko ukuthi ngiyawabuka ama-comments wenu la and ngiya-understand ama-frustrations wenu. Kodwa most yala ma-frustration engiwabona la, mina ngibona engathi abangwa ukuthi abantu bayehluleka ukulawula imizwa yabo, their emotions. Sifundeni ukulawula wona kuzoba mnandi. Kusesekuseni kusazoba mnandi, kuse-early, ungasheshe ujahe. Kuningi okusazokwenzeka okuzokumangaza. Please share, subscribe, follow me, Mfowamkhonza. Thank you.